Ngikubingelele mbukele ngiphinde ngamukele kwesimanje sekulethela zona indaba ezifiya ngasoke isikhathi umfana wakho omgodola lapha ke kuona ke uTikTok useshiyeke angalazi kuyona ke lapha ke imeya ngokuthi ke izobulala lapha ke iqembu layo ke iIFP mbukele ke iNkatha Freedom Party ke ugodola ke ugeqe ke amagula ngaye ke lapha ke umkhonyovu yena ke lapha ke uKhumalo mbukele nansi ke ivideo yakhe ke ugodola ke ekhala ngaye ke uKhumalo ukuthi ke uzoqeda nya ngalo ke iqembu layo ke iNkatha mbukele siyabonga. Ngani zakwethu sanibonani okankomgodola umfana udaba neyalwazi ake nginitshele nje iqiniso bese ngisuka ngihamba ngiyolala pheka umbhede injalo indaba uyabona iNkatha ayinawo umholi kulomeya waseZululand ekuthiwa ubani uMashobane umkhonyovu lapha ya iNkatha Freedom Party ayinamholi lapha uyena umuntu ozobulala iNkatha ayiqede nya finish. Ngikhumbula silapha kuma by election eFryhead waphusha iphoyisa lapha ya efuna ukungena ngenkani la kuvotwa khona izolo kwimarch ebise baqulusini etshela amaphoyisa ukuthi angeke ezwe ngamaphoyisa ukuthi march kufuna ihambe kanjani ayengekho babezabalaza ayeseseswini izonina kodwa ke I do understand ukuthi why enje lo baba ekuthu umkhonyovu ingoba ungakulo baba ekuthu uhlabisa angithi uyabona njoba nazi ukuthi enkatheni phela kunamakho uma ungekho ngakuhlabisa ugaxele ukhisha ulahlwe eminyango ukube kuthiwa akekho ngakuhlabisa ngabe kudala ekhishiwe nginitshela nje iqinisele imsulwa loya baba loya ubiza ngosopolitiki akuyena kusopolitiki loya akuyena qoba usopolitiki uyena umuntu ofaka amanzi endlini enkatheni loyana awukwazi ukuthi uyileader ubehave ngalendlela abehave ngayo lo baba ekuthu umkhonyovu uMashobane bese kuba nentombazane kube nentombazane ekuthu nobesuthu kaZungu unobesuthu kaZungu bani nobesuthu kaZungu Ntinga nobesuthu kaZungu Ntinga owabizelwe enkatheni ukuzoxova elandwa wuye lo baba ekuthu umkhonyovu emlandela ukuthi akazoxova akanawo ngisho uMatikletsheni lo sisekuthu nobesuthu uMatikletsheni akanawo walandwa wafaka lapha ku EPWP but bamnikeza ama benefit athe xaxa ngoba wabizela ukuzoxova enkatheni mawuzoxova uyanikeza imali mawuzolungisa awunikezwe imali ingakho umbona uMashobane enza ngalendlela akenza ngayo ubize umkhonto ngeintuthwana ubiza ngayo yonke into ngoba akasiyi leader umuntu ozobulala iNkatha ke loya nginitshele mina uzobulala iNkatha ayiqede nya lo baba ekuthu uMashobane ubephumile ngobuningi uzwa abanye bekikiza the most yabantu besifazana abade bekhona lapha izolo ubezwa bekikiza bekhuluma lezi zinto ade beyikhuluma ilaba vela abazi ukuthi bangena ngocansi abanye babo bangena ngendlela engahlelekile ingakho nibabona bedefend izolo ubulapha kule yamashi adibizo uMashobane kwaqashwa amakhumba u90 engabe kuvalwa amapothole imigwaqo lapha ebaqulusini kuqashwa inqwaba yamakhumbi ngoba kumele azovimba umkhonto wesizwe izolo wena uhamba usuthi KFC banithengele iKFC baninika notshwala nadabo endlini ufike nane enganeni zakho uyabona wenziwa isiphukuphuku uMashobane uvikela ama interest akhe ngawe hlahlamba la lungisa la msuvuma amanye amadoda kweminye imizi afuna ukulwa izimpi zawo ngawe uzuku ujabula ugxumbheke phezulu anibona ukuthi unenza isilimo umuzi kayihlu uyafa uyawa kodwa ngapha ulokhu alandela umuntu onomuzi lenseka umuzi wemali unemizi all over iZululand ayinayo imeya ngifuna nje ukunitshela leyo nto leyo uMashobane indlela abehave ngayo iNkatha nje uyayibulala uyayiqeda nya kodwa njengoba ngishilo ukuthi ingoba ungakuhlabisa ingakho enza yonke lento akayenzayo ngoba umuntu ongekho ngakuhlabisa aka survive enkatheni
ingakho enza yonke lento akayithandayo. Ngema lapho yimi lokhuluma ko social media umfana kaNkomgodole, kodwa ngiyafika futhi nasendaweni, hayi ukuthi angifiki. Khuluma ko social media ngiphinde ngifike. Vula umqondo, msukuba isiphukuphuku la ekhanda, hlahlamba. Msuyuzwa umuntu onawo yonke into. Ngiyema lapho awuthi ngigibele pheko umbhede ngilale. Bye.